Sichithwe nezindleko isicelo esiphuthumayo samalungu eqembu Umkhonto weSizwe axoshwe ePhalamende yilo leli qembu. La malungu angu-10 aya eNkantolo eNkulu yase-Western Cape efuna ukumiswa ukufungiswa kwamalungu amasha ezikhundleni zawo. 2 of those letters were to the 6th and 9th respondents. That was the 23rd of June. Their membership was terminated, and a day afterwards, 12 others were also terminated. And the grounds for that, milady, are also set out in the answering affidavit as to why their membership was... Abefuna kubuyekezwe nendlela axoshwe ngayo kuleli qembu, njengoba athola izincwadi ezivela ePhalamende ziwazisa ngokuthi buhoxisiwe ubulungu bawo kwi-MK. Esinqumweni esikhishwe inkantolo ngoMsombuluko, kuvele ukuthi isicelo esiphuthumayo salamalungu sichithwe nezindleko. Lamalungu ayekhale ngokuthi uma echithwa kuzodingeka ukuba aphume ezindlini zePhalamende lapho ebeqhube khona. By firstly, even in that press briefing, we would do nothing of that nature. Look, in good nature, we allowed them. Abekhala ngokuthi awazange anikezwe izizathu zokuhoxiswa kobulungu bawo. Asola umholi waleli qembu, umnumzane Jacob Zuma, ngokuba uNdlovu kayiphikiswa ngokumane awaxoshe noma yikanjani, kungazange kuhlale ngisho isigcawu sokuqondisa kwabo ubugwegwe. Phambilini uZuma ubelokhu ekuveza ukuthi bazolokhu bebaxosha labo abangafanele ukuba sePhalamende. Leli qembu lakuveza ukuthi lamalungu ayetsheliwe ngesikhathi sokufungiswa ukuthi azosuswa ezikhundleni zawo ngoba kukhona abangena ngomkhoshosho ohlwini lwabantu ababezojutshwa yileli qembu ePhalamende. Esewonke amalungu axoshwa yi-MK ePhalamende angu-18. Izindaba usifundelwa uSinothile Maphumulo. Stay connected, stay informed.